Sahlele bana sibude namanje. Awusubuka phela besibonga njalo. Eh, futhi ekwe. Uhambe ngale futhi. Wena ngikutshelile athi yabheda leti yakho. Buka manje uthi unjani. Ey awukahle Peters. Na ungibukile la ngishange ngibamba. Ave isihlama. Wayibiza Ya phela uwe isihlama. Kodwa leso sihlama sikutshelanga yini ukuthi amasimba lento obuyenza ukuthi uthathe intombi yomjida wakho? Yeah, kodwa mjida ngibhedile yeso. Hey, shi. Hayi, ngcono ngoba uyabona kwensizwa. Uyazi mfethu ngifuna ukuthi mina ngakho ubudlelwane sibumba nje asekuqaleni kodwa wena ubhizi wenza lamanyala akho lawo. Ubumba nalo elalela lapha ethi angifuni mina usibunda leduze kwami. Hawu qambushile ke mnumzane ngoba kuzomela uxolise. Ngixolise. Hayi ngathi uyangilawula. Wesibahle, awungitshela ubuthandela. Ya ngithuka imamba yabo manje. Ngiyabuhlihle lapha. Uthuka mina wena, eh? Uza la. Ujwayele lo. Xolise mina. Ngeke ziyathela akhohlwa. Mpuza yami. Ya ngisakhona nje kusebenzi sakho angiyindawo mina. Hawu uThandeka. Qeda kukhuluma naye nje manje. And uthe usebathole bonke labo plan labo la abafihla khona uKD. Ya khululeka ngisakhona nje kusebenzi sakho. Uyaphila? Ngiyaphila. Hlezi hlezi pha ufuna la. Noma uzofuna futhi le ndoda yakhe ngiphinde futhi ngenye impama. Yazi mfethu ngicela ungasho mfethu ngicela ungishise ngithuka nje. Nation. Angizile mfethu ngale nto uthi ucabanga ukuthi ngize ngayo la. Kodwa ngizoxolisa. Uzoxolisa? Xoliselana. Nation nami ngibonile ethi mfethu sengenza udoti ngiyaxolisa kakhulu ukufaka ey'ntweni zami. Ukuthi nje nami angazi ukuthi bengisindwa imfebo kodwa ngiyaxolisa. Ngiyakuthembisa this time around ngizoqinana nawe I promise. Uzoxolisa ngesibona ngoba vele nami ngibhedile. And futhi ubeqinisile akaje mayethi mina ngixolise kusibukela into ekuzomele ngiyenze nje mina ukuthi ngenze iqiniso. Okay. Ngoba sesiyilungisile yonke le nto. Ngicela ngisheshe ngihambe ngoba ngingase ngifice la usabala. Right, right. Okay, ngiyabonga. Nanowalethu njalo phumaphi? Hayi Phuma sengigijima. Hayi bo ngathi ngizone isigaxa esingaka oh. Isigaxa sami Yabo manje. amazombi ebusuku phela ungasingalinge nje uzama ukuphuma ongeke ngaze ufele yini. Ngizokufuza ngifela oh. Amazombi yani manje. Amazombi oh awazi awazi. Ah, ah. Nginqe 12 wedumo oh leminyango. Nginqikile oh abafana, amantombazana awekho ukuthi kanjani. Namangazi oh ngeke ngiyangincinci Ngizokushaya. Imacho ngisho ukuthi lento idla abafana kuphela. Bafana. Ngizokushaya. Oh sisiyabhubha ngeke ngiyabhubha. Oh manje ngiyaqala mhlawumbe ngaze qhamuke. Ngife oh nami. Ene drama. Lapho ke mina ngikhathele Chomi. Yo, Kade wenza athi kade ngigijima. gijima phi? Ngangithe dukasabe phela izolo oh. Wena shuthi ufuna ngifele ngasabe. Akhona ngoba phela ngoba nginedliso phela shuthi la sebenza. Yenza njani vele? Hey, ngikuthanda indaba yedliso. Endeni. Ukuthi Chomi ngalidla kanjani? Ngagcina uphethe neshini ukuthi ngalidla kanjani ngeke ngikutshele. Ngiyacela. Usho ukuthi manje wena nje uyamthanda. Wena nje umthanda like oh my God sabelo ke. Eh Chomi. Yazi kwenzakalani? Ngalidla idliso ne. Mangilidla ngaqala nje ngashisela ngajuluka same time gudu gudu ngaquleka. Ewena hayi ngiyabonga mina. Ngcono kakhulu. Uyalunga. Engayisho nje leyo. Hayi majomo Uyalunga. judgmental. Kuthi kade ngitsho ukuthi yeka into ezamayo. Hey sabelo this uzamile uzamile. Uyalunga. Judgmental. Hayi soma. Ambudle izombi hamba. Qotuka futhi. Hlala ngibuye TV mina ngiyabona. Nation. Thatha ishu la KD eh? Indaba nje watatazela. Awukahlancane, awuhlangani. Sanibona. Sanibona. Indaba izokushopping ngithanda. Nation. Sho. Ngikutshela ukuthi yini hayibo. Manje. Akutshela ukuthi ayithembi le. Xolile ngane. Bathandeka. Hayi, ngibamba man hawu. Ingathi phuma isuka la. Man, ibuza ukuthi ubuketi. Qala ubuketi. Qala Ubuketi ngithe ngiyahamba lapha ngiyafika kekho. And ngiyazi ukuthi le nje. Ayikho lento isho. Ingashwana le. Yabona manje ngitshela into ayikho lento isho. Wena. Uthi isho wena. Leshwa lento ikhuluma nation. Emana emana awusacabangi njengamanje into Yeka lento yenza yini manje? Thatha amasuitcase akho phumphele la. Akaji. Manje. Asixoxe lento le. Ufuna umlandela? Asixoxe. Ufuna umlandela? Sifika Wona wakho lo mzini wafika ukukhumbuza leyo nto. Sithatha imithwalo nje. Phuma njengamanje. Hayibo. Yini manje? Manje yoba Hlala la. Ufuna la, ufuna la. Ufuna la. Eyo ndoda. Akuyenza uhlelo usuku wonke la. Ayo, uzonginyanyisa. Usho ukuthi mina nation kumele ngihambe ngiyolala ngale. Yazi siza nje bhuti. Ngawulinga lokuqala umsindo manje. Ningangilele ngale yangizwa. Akaji awukahle awukahle ukucabangana nalento. Ngoba nje manje futhi abesenza thina ucabanga niqhamuka neqhinga lokuthi sizoyilungisa kanjani kuyo yonke lento. Ngoba lento yakho ukuhlila iyangistressa mfethu. Futhi kahle kahle wena la understand ekhaya. Uyazi ukuthi uKD bezona kakhulu noBrady. Lokho kungasilethela izitha eziningi. Hayi suka man, sobabe siyazi sinothongane phela lesa. Yihle singibona. Yazi mfethu angazi nayo nokuthi ekuqaleni mfethu ungiyekeleni ngoba leya nje bengifuna uluma ihlafuna. Uthande mfethu yabo la sokuhlangana khona naye. Sho ukuthi nginqoqoqoqo. Usiyagula nekhanda lakho. Eh? Uyazi ukuthi lento kuba uyenzile bizosilethela amehla amangakanani kubantu. Kukho konke ubusuthini kwesiswa kwakho sibahla. Lalela ndoda. Ababona osisi labantu lapha. Kanjani manje? Hey kahle. Lalela awungenzele nje. Ufonele uSibuda umtshele Eyi, ukuthi eyi, eyi. baqamba kusa kuyaze la. Uzokwenzani leyo manje la? Angizulubele ngiphindane nento eyodwa mina. Angizwa ukuthi ngithini. Angiyena umetha. Endleleni umjitha. Ufunani hlezi? Sibonga ngiyacela. Angisuke ngizogeza igama lami la kuwena noma ngizenze kube muhle. Kepha ngizoxolisa. Asihlezi phi ngijahile ngimoshela isikhathi. Khona i-meeting ekumele siyibambe namanje deadline plan ngibhala. 2 minutes nje isikhathi sakho ngiyacela ngeze ngikumoshe. Sibusiso ngiyakuthanda. Hlezi mawubuka mina kuxolela kanjani eh? Hlezi phi wangibukanisa nezwe lonke. Ibhekile wangijithela nomngani wami. UNation pho. Bona bonke abantu obongangijithela nabo vele wakhetha ungijithele noNation. Awugcinanga lapho hlezi. Wanikela ngomntombi bakho kuNation. Yazi mina hlezi umntombi bakho bengikuhlonipha. Kodwa nakhetha wabona kungcono ukuthi uvele umnike uNation nje kanjalo nje. Usuzwe ngoba lini manje le? Oh naleyo usafuna ukuyimbathisa. Usafuna ukuqhubeka nalamanyala akhe. eh? Eyi yazi uyanginyanyisa wena hlezi. Angifuni nokukubona nje phambi kwami ehlamba. Ngiyazi bonile. Futhi noma ungangibiza noma ungaliphi igama ukuveza ububi bami. Kodwa kwakuhlezi kuwena osho ukuthi uthando lwethu singalubhidlizi kepha sakhe ngaphezu kwalokho okukhona. So ngiyakucela. Ikona kwakha-ke lokho ngicela sizame ukwenza kangcono. Shuthi uyahlanya wena. Uyahlanya shuthi le ikhanda lakho ngiyakubona. Sibu ngiyakucela. Ngicela singayiphuli ithembiso esazenza sobabili. Ngiyakucela ngicela silakhe kabusha lolu thando lwethu. Into esazokwakhiwa la hlezi. Oh, yazi ongenzela kanje ngiyabona ngathi kwakhiwa kakhulu kulolu thando eh. Yazi ngenzela njengamanje. Cela ungakhela umntombi bakho ubuyise ube right. Emva kwalapho ke mhlawumbe khona into esingayikhuluma kodwa kwamanje nje. Bethu, cela ungidedela ngihamba. Hawu Sibu. Sibu ngiyakucela. Ngiyakucela. Hlezi awami indaba manje. Ngiyacela. Sizosala ngedwa mina nginganani kodwa masisaba. Usumfonele Sibuda. Eh, yaba. Ngisuke isikhathi ngifonela uZibona. Nation yangilingi, yes. Kahle kahle futhi wena uyislama, yes? Isihlama. Lalela la, mnumzane. Ayikho emudini lento ongizela nalo. Yenza ishap manje. Man, awusho uvale vele usahlangene yini lo? Akathi ukuthi wena ngeke uyiqonde yonke lento le. Yazi uNation lento ayenzile mfethu angazi noma yinto ayicabanga noma mhlawumbe wayethi noma uyangizonda mhlawumbe uyangizonda uNation angazi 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 mfethu ngoba lento ayenza angazi wayenziswa yini. Yabo namhlanje uhlezi phuyeza uzongincenga lapho ngibangela isicefe. Lokhu ngikhalela la ngitetemela. Eyi yabona nje ngavele ngamtshela ngathi akudakiwe. Qatha vele ngixolele nje yalula njalo after yonke lento ayenzile. Hayi na ngiyakuzwa nsizwa. Nation awumzekelele ngikuzekelele. Eyi ya sibona mfethu. Ngithatha usise phambi kwabehla wakho baba. Ngizothi nje ngangibanje inkano kwesikhashana. Yabo Nation bafo. Ayikho into uyikhiphe ngalomlomo wakhe yongenza ngiqonde ukuthi lento ayenza wayenziswa yini yabo. Kodwa ngingakusho mina ngiyena umuntu obamba amaqhubu. Siqhubekeni nempilo bafethu sibe right. Hayi, ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga. Okunye singakubingelela ku-Akathi sitshela kungani sinalo mfela ndawonye. Hayi madoda. Ngiyathokoza ngaphakathi ukuze ukuthi seniphinde na right futhi. Okunye ke insizwa engifuna ukuthi sikwazi kuswela namhlanje ukuthi abantu bangaphandle akumele bayazi i-weakness yethu njengoba nje siyiqembu sonke la. Ngathi siyazwana. Okunye kwinsizwa le mali le esasiyithathe kuBrady iyaye ngokuphela manje. Usekufikwa inkinga kodwa ke sibude engifuna ukutshela kona okunye ukuthi uKD sesiphunyukile njengenhlanzi ndoda. Ini Ya. uphunywe kanjani mfethu ayenzi isense lento le. Akathi Ah singabuza kana-ke le incelebane yakhe. Ngoba nje mina bengifuthi ngimhlafune ngikhonisa la. Mfethu, Nation awuchaza. lo muntu lo mana wangena ephethe ibhamu la ingane ihleli la, yabo. So uyamazi ke nawe lo mthetho uma sediniwe uveda nenze noma yini. So mina bongiphoqa ukuthi ngimvimbe lo muntu engenze into ebuhlungu ukuthande ngoba uyamazi nawe ukuthi lo uthande bengamhlinze ephila. Imanyala nje la ngenxa yakhe. Uphi uThandeka? Ha kanti usento ezinyawo mfana ngithi ngikhuluma nawe nje usehambile. Kodwa akulungileke wensizwa. Kodwa kumele niyazi ukuthi ukuphunywa kwakhe ediba bafethu kuzoba ingozi. Ngoba niyamazi nobhuti kaBrady ukuthi bafethu uyijive blind. Uma ngezwa nje ukuthi uBrady umane wafa nje lihlangaleleni kanjalo kuzoba inkinga ukuthi siqhubeke phansi futhi simgudluze yabona. And uqinisile-ke lapho ngoba ubhuti kaBrady uyi-jive blind blind and uyahlanya. Kodwa-ke lokho akungikhathazi ngoba uzothola kanjani ukuthi thina senze yonke le nto. Na akajiki ufuna wenze kanjani ngempela? Hayi. Okwamanje bolova sidedele igazi yabo. Siqhubeke siphushe umshikashika, sidle imali siphile impilo sibe grand bafethu. Uri kanjani? Ushikashika wena mshikashika. Kusukela nini? Uthini ungashongo wena ukuthi manje uphumile out kulezinto? Ah mjita mfethu ngangiphapha mfethu. Angithi ngifuna ukuba grand nami phela kube si-Arab. Kodwa mfethu uyabamba impilo ngitshengisa ama flames. Yabo ngapha ethi ngizama isipani lutho. Hayibo. Nami bengayazi. Indaba. Ha? Khona ufuna? Hello. Ya uya nation ngabe ngikhuluma naba. Brastina. Awuvule unayani mfethu la ngizokuthoba mnandi. Ya ukhona la. Unani bani? Mfethu. UBrastina ucela ngaphandle uthi angibuze sengangena. Ini? Hayi. Usho lo. Yini ebeka lo la manje? Ya ngazi mjita. Ya, ngitshela nge. Uma uzothi uze ngani. Eh ndoda. Sungangena ungazeli ukuzolala. Ya. Madoda nibe wathi ngikuthembi mina lokho. Ngidedele igazi ekwenza ukuthi Mfowethu, khamba kahle. Hayi no. Ngahlala phansi. Uzoxosheke mnumzane hlala enyongweni. Singalanga lokho. Hayi bafowethu. Angizile. Yoni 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 yoni. Ubukhedi umshonisile. Ewe hey hey kungazokhona nepoza abasidile esihlahleni. Wendoda. Lalela lana ke mfana wami, mhlawumbe awulazi udumo lami. Mina ngiyakwazi ukudonsa umuntu ngempama ngingekho eduze kwakhe. Ngizokudonsa ngembi impama, sizwana? Ngoba phela mina Poison nothuli. Cha ngexolisa poza yami ukuthi angifuni nibasheshe bakukhwele ekhanda mina. Yabona ke mnumzane, ufundisa inja yakho le ukukhonkotha imingako ngesiyazwana. Hayi no. Sazofila la. Sibonga. Okwamanje ngisafuna sixoxisane la. But before lokho. Yeah. Awubize lo mfana. Ship good. Bala. manje mashiphu, mashiphu go. Hayibo. KD yibana. Eh bafethu nikahle. Ngiyakubona ngathi ufuna ukulandela uBrady wena. Bamba. Hlezi. Hlezi. Ya. Manje angitshele uPreston ufuna wenzani ngempela wena? Hayi no bafethu. Asithi shwe ngale sizokhuluma kahle. Yini esoyikhuluma le? Bafethu. Ngicela sithi khuluma kahle ngale bafethu. KD hlala phansi. Suya. Ibaba usheshe ngalanga lonke. Awu awu. Twalas. Hey, ungeke gazi ngeke ihadi ngiyayithatha. Umuza phela ungihadi ngathi yabona yabona ngafeta feta lana. Shenlazi. Hayi wena. Asofuna ukwenzani manje? Hayi bona. Buka futhi wenze njani manje? Asuka. Lungisa usofa abafana mekwabuye. Angisawazi kabi. Akhola shenlazi la uyagazi. Umafavuke mina. Umafavuke. Ay ay ay. Sibuda buda mfana wami. Hey! Wesibu ifensi sisile phela shit. Ngani? Hayi bo ndoda, hayi bo. Madoda, anozi ukuthi senibanga ukuthi nawe senifaka amadilozi manje. Amabhosi ayakhuluma ngale. KD. Sho ntwana. Uphi lo mdlwane lo ngathi uthanda ukulawula kakhulu. Omunye nje ugxambukile ongazwani nokugeza nje uyabona nje umthuqasa uqobo lwawo nje lo. Eh ngambona ntwana uyahlomeka uyahlomeka. Bhayiza kakhulu mchunu. Wena nje ubanga ungagezi wena. Ngiyayishaya. Uba ungagezi wena. Hayi bo. Ube ungagezi. Wena. Wena mfana ngathi uyakhohlwa ungakuthatha ulopho ukhala la. Lo mngane wakho ufuna ukuwakena angisizanga ukhala vele lapha. Ay fuck it man. Hayi. Ha. Iplaza yabo ukhala. Dog, ayangiqala ukubona indoda ihayiza kanje. Ah, madoda uyadede. Eh, ngizokulethela ukudla lapha ungasatetemi kanje ungitetemela. Ngithi bhema la ntwana. We. Manje nonke nizolokhu ningibalisele ngijwayela kahle. Akusengisho le ndaba asi-agajima sangizwe ngikhuluma lento agaxela kanjani. Ay fuck it man. Ya dili ke ndoda. Ey suka kuhleka mina akwazi lokho. Awubuye nathi. Nangabe umthisha. Ay. Justile ngicabanga ukuthi uyazi vele ukuthi mina angizwani nothuku uyazi. So ngicabanga ukuthi ngizozwana nalabo ocavavobe bakho yabona. Ehhe. Yeah. Oh, and enye into-ke, oh, Sibu, oh, before ngizongena lapho, Brastin, Sure. ngingathembisa labafana bakho i-Triple K ngoba usetshenile mayelana nedile besizoba nayo la. Hayi, khululeka. Okay. Kuhle-ke lokho ziyasho. Oh, Sibu, and another thing, nanto engifuna uyazi. Sukela namhlanje, sesizobenzisana kanye uBrastin ne-Triple K. And futhi ngifuna ukwazi ukuthi sizohlala nabo ngaphansi kwalolu phahla olulodwa. Samile sasonke dog. Ngitshelile ntwana, ngitshelile. Hayi phela ke, hawu. Ngicobhoza mina. Bayithatha ibhizinisi ngiyabonga. Yeah, yeah, yeah. Lalelani bafowethu. Okunye ngifuna ukuthi niyiphathe kahle. Niyiphathe kahle. Ngoba mina ngisahamba kwamanje kumele ngiye lapha eThekwini. Ngiyazi ukuthi besixoxeni. Yebo sikhulu sami. Akathi kumele ngibaleke. Hayi, lungile nkabi yami. Saluze madoda. Awu. Nazo-ke. Thwini iphathe kahle. Ya wena. Awangithwesa manje wenze njani? Why? Dedela igazi. Uyathuka la. Ukuthi nje mfana wami ngiyajabula ukuthi usula yabo. Ngikhumbula ekutshela ukuthi kuyogcina mina la. Kodwa right now asikho lapho. Ya ngihappy bafana ukuthi senikhona. Ne? Angisipane neshaya. Ngifike kahle ke futhi ngoba nginegig esoyishaya blind namhlanje. Kodwa uNation lo uzosala ngichazele ukuthi yini eyenziwayo, yini engenziwa phakathi kwalolu phahlo yazo. Ngisathi shwina ke ngale. Ya madoda. Salute bola. Ngiyathemba ukuthi sizokwenza okungaphambene nomthetho. Anishoni bafethu. Shosho lento niyasazi ispansana. Uphethe Uyabonela nje nawe mfethu. Uyabonela nje nawe mfethu. Zibonge. Phela umchamo wena usijwayela. Lobe isibhamu uyasiqala indlela siphatha ngayo. Uba umnuka umchamo lo boss. Isibhamu akulona ithoyizi leli. Ikidabalo out lo. Kwendlela ijambo yona. Hey, papa. Eyahlekile. So uyabazi uzakuma. Uzovela khonkotha athi huf huf. Huf huf. Abogeza. Hey yabo madoda. Hey. Mina ngikho Mina ngispoke spoke I'm like joke joke I'm like joke Ekasi kasi bazi goose goose Mina ngispoke spoke Mina ngispoke spoke Mina angimoshi moshi bangenzi joke joke Mina ngispoke spoke Mina ngispoke Bathi ngebhimbi qeda bangidilise niggas awe